upresident has served 2 terms, uyaqedela kule term. Angiyazi noba nizomfuna kuyelandelayo, but akhonto emnqandelayo, masiyekele kweloso sikhathi masizayo. Ningalwi nomuntu. Ngathi ngikhuluma ngobaba uMtsiphe kwathiwa ngilwa naye. Angilwi naye futhi if ngikhulume kabi ngiyahota. Ngoba ngalwiswa kabi ngabantu bakaMtsiphe, wena SG yeke lento yokulwa noMtsiphe. Angilwi noMtsiphe, bengikhuluma i-decision ye-NEC eyokuthi masiyeke ukuxoxa lento yobuholi ngoba sisenkingeni. Masiyilwe siwina ama-election sizoyixoxa masibuya lapha. Kukho abantu abayithandayo ke lento. Ngithi nami mangibayeke ngoba mangibakhalima ngisho izinto esivumelene ngazo kuthiwa uMbalula usislower down, yena uyaqhubeka. Uyabona mangimelana namhlanje nimane nisithi hayine kula yaMbalula kuthi simtshelile nanto uMandla kazulala. Mandla niyenzani eMpumalanga? Wayi uMbalula ehlala ejika lapha. Sekufuneka bakhohliwe ukuthi ndingunobhala.